amafutha amahle asibile nomene of the match yethu i-team yethu Arisibani yabo igama bani awuthamba sicela ushele igama ukuthi ubani introduction Umduduzi wakwaNhlabathi. okay Mtutuza kaNhlabathi cabanga igame afandaka Yo hayi game yanamhlanje bibi beyimnandi ende ucoach usuka shilo lapha yana wathi they must win. Okay. Push. Sebenze lapha basingena lapha ecounty. igoli lakho machuthi ukora cabanga ubukela abantu aba more than 500 nje yami bakubona uShanet ufila kanjani Yo angijabule kakhulu ngoba vele iwin vele bengifuna. kahle yabona okay nje yami ngama organizers ole tournament yabo ucabangani ngala tournament kanjena ikasi izinto ezinjalo ngama festive into ayilethayo ubonayo ukuthi yinhle inga improve izinto ezinjalo Yo hayi iponza nama supporter nalinto nalezi zincane. okay any message to ama organizers Yo nyabonga into abayenzayo inkulu kakhulu bangayikiki. okay siyabonga bafethu ne Nyabonga.